Lona uLihle is a young and ambitious woman esuka endaweni yasemakhaya khona lana eKZN. And namhlanje usulakhe lokuqala euniversity. Sawubona bhuti, ngicela ungisize ngifunana namares ukuthi angakuphi. Oh my sister ufuna amares? No, amares vele alana ubuya ngakhona kule building lenkulu leya. Nkosi yami amabhilidi amangaka, kazi ngeke newele phezukwethu. Ngiyoke ngiyizwe. Cela ukubuza ukuthi usisi ubani igama. Igama nguLihle bhuti. Lihle. Eish. Lihle igama lakho lifana njengawe. Sicela ungiphi inamba yakho noma uthathe yami. Hayibo, imhlolo yami yini. Bhuti ngokungisiza nje ukuthi ungikhombise amares, usufuna inamba yami. Eyakho ke nje ngingathi ngiyenza nje. No my sister. Ungangizwa kabi. Benzela ukuthi mawukhona okudingayo noma ukufunayo, ungi-WhatsApp noma ungifonele. Oh, hayi, sengiyakuzwa ke. Nginike yakho ngcono. 074 884 9708. Hayi, okay ke bhuti. Mina igama ngokhaya ke. Hayi, awuthi ngihambe ke. Kazi ngiyofikela ubani le phezulu. Hey, shuthi umuntu ohlala emafini la. Hayi ngiyofika kusasa le. Ukhaya yena wenza unyaka wakhe wesibili lana eDUT. And ubukeka ngathi uyazifunela kuLihle. Kodwa ke yasazi sobona ku. uLihle decided to call ukhaya the following day. Since eziqhamukela emakhaya ne-laptop usanda kuyithola, ebedinga usizo ukuthi esayine in ku-Teams, ku-Moodle naku-Outlook. Khululeka mama, soyenza kusasa yonke lento ecampus. Ngeke usokole ngikhona. Hey, ngiyabonga kakhulu Khaya. Kazi bengingayini nje ngaphandle kwakho. Noma yini for wena. Bengicabanga nje ukuthi kusasa wasiqeda ukulungisa lezi zinto. Sithi kubamba noma ilunch, amakota, sithi kwazana kangcono. Okay, akunankinga. Ngingakujabulela nami lokho. Okay, kusasa ke. uLihle noKhaya basebeqala ukuzwana ke, and uKhaya vele uLihle wamthanda eqala ukumbona. And futhi noLihle ngathi usenokumthandisisa uKhaya. The following day ke, they decided to meet up njengoba bekhulumile izolo, and bobabili they were happy to see each other again. Yazi, I'm sure uNkulunkulu ubhorekile la kakhona, njengoba ingilosi yakhe ilana nami. Alright kodwa mama. Ayazi wena Khaya. Ngiright. Nami ngiright. Ishiye phi laptop yakho manje? Ngishiye kumngani wami la nekufundelwa khona. Oh, usithole nabangani. Ayikuhleke lokho. Ya, kodwa ubheke ungathola abangani ababheda abathanda izinto. Ya, Khaya uqinisile yazi. Manje ka usho soqala ngokulungisa lokho besikhulume ngakho izolo noma sithi kubamba ilunch iqala. Noma singabamba ilunch iqala yazi. Ukuvuma kwaLihle ukuthi beqale ngelunch so that bezokwazana ngcono. Kwakusho khona ukuthi naye wayese interested kuKhaya. uLihle wayesethole nomngane akazoxoxa naye nje experience yakhe yase-university, nomuntu nje akazofunda naye. Kodwa kulomngane akumlenze. Unyaka wesi-5 manje kwi-course ka-3 years. And no-NSFAS uzomdefanda. Usekhokhelwa yiwona nje ama-bless. Hawu ngeke phela. Kunini uxoxele zami indaba? Hawu awukuze nezakho phela mgo. Hawu. Usho nje wena akekho neyedwa umfana nje osakushelile noma wena osumbonile nje. Hawu. Hey. Angibuze ngathi ubuzowazi. Ukhona. Hayibo girl. Ubani igama lakho? Unayo imoto? Unayo nemali? Igama lakho Khaya. Hayibo, ngiya-expecta kanjani ukuthi ebe nemonto nemali ngoba phela naye ungumfundi njengami. Mina nje angijuli isidalwa nabafana besikole ngoba ba-broke, abanamali, abanamoto. Umfana nje akabe nemali noma ngathiwa mdala kunami as long nje enemali ngiyamthatha. Otherwise ke namhlanje ebusuku kuzobe kunephathi entwana yami lapha e-basement. Kufanele sihambe mngani. Hayi mina ngeke angizihambi lezo indawo ezikanjalo. Ebusuku futhi kuyingozi angiphuzi notshwala. Akukhuleka mngo. Kuzobe kuculwa nje happy birthday, kuzobe kudliwa ikhekhe nje kuphela. Siphuzele nama-juice nama-drink khuleka. Hayi mawusho njalo ke shuthi zohamba. Shuthi uLihle wagcina evumile ke. But mayifika eklabhini wabona ukuthi kwangekho phathi nje. Umngane wakhe nje wayefuna ukuthi ehambe naye. It was a normal day eklabhini, kwakuMonday. uLihle wayelibele ebheka isikhathi. Ngoba phela kwasekuwu-2 intathakusa. Efuna ukubuyela eRese eyofunda ngoba kusasa wayene-test.
But-ke wayengeke kwazi ukuhamba yedwa ngoba phela akajwayele nokurequest. And umngani wakhe wayengamisele ngokuhamba. Kanti nekhehle alizibekile phansi lizifunela kulihle. Njengoba ngokutshela nje Small, ngizokwenzela yonke into oyifunayo. Ngizokuthengela i-iPhone 17. Bese ikhadi lami lomholo lihlala kuwena. Awungavuma nje ukuhamba nami imoto esilindile lapha ngaphandle. Hayi Khehlandina awuboni kodwa ukuthi ngiyakuziba. Mkhulu ucela ungiyeke. Hawu zibeka phela nawe. uLihle noKhaya sekubukwa bona phela ecampus. Izithandani zakhona nje esikoleni ezaziwayo. Kodwa kuningi uLihle wakufihlela uKhaya. Ngoba wayengakamtsheni ngalomfana lomshelayo, uZondi, lodumile nje la e-duty. Ngoba uLihle wayenokufletha naye lo mfana. uKhaya yena wayesemathandweni, kodwa uLihle asazi. Lesi story is inspired by incwadi kaSilindile M ebizwa ngokuthi Campus Love. So if ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani kwaphelelaphi kuLihle, I recommend ukuthi uyitholele nayo lencwadi.